Ogogo nomkhulu emathongweni siyabingelela. Uyabengela udokotela wenu umsemsempe ekhaya elikhulu komsempu. Kube ngathi iphupho mabaphila abantu. Kukhala omunye ubhuti kumina wathi dokotela ngathatha umuntu wesifazane osenengane nomunye umuntu wesilisa ngamletha ekhaya. Seziqalile inkinga manje angazi ukuthi ungangisiza ngani. Ngambuza umbuzo owodwa ukuthi uke uqale yini umdlalo ngo-1-0 noma ngo-2-0 ngoba uma ngithi ngiyabheka lento oyenzile mfowami uthathe inkinga izambela le kude wazoyifaka emagcekeni awokha umkhulu. Kepha ngithi uma sekanjalo kuyofanele ukuthi uqine idolo mfowami ngoba lapha kusemhlabeni akuphili umuntu ohlala etetema njengalencane usithanda la kuzala. Kuphila umuntu oyibamba ishisa alithwale lishisa idombolo athi lokhu okwabantu ababo ungakhohlwa ukuthi kunezingane ezalahla obaba la ezifisayo ukuba nabo obaba. So ingakujabulela ukuthi uyidlale leyo ndima ingane. Uyayibongela dokotela. Amen. Mabaphile abantu.